la. Ma kuyaphuthuma kufanele ngifike late manje kodwa ke ngicela ukuthi ungixolele mntanami namhlanje anginayo imali. Ish, okay mama, ayikho inkinga ngizodla nomngane wami asihambe. Alright. Sambeni mama, siphuthume siphuthume. Jahile. Ungaqhubeleli. Awuthi ngivale. Belinda phela. Hayibo. Ungifonelayo? Hello? Yebo yena. Mina ngabe ngikhuluma noba? Listen. Yebo, officer umyeni wami loyo. Oh okay. Hawu Nkosi yami uNkulunkulu mkhulu. Ngizokwenza njalo officer. Awu ngiyabonga. Awu mkhulu Jesu. Awu simakade. Indaba mama. Ubaba wakho. Ubaba wakho uyaphuma namhlanje. Uyaphuma. Fanele ngihambe. Finally mama sesigeza sahlala sodwa la ekhaya. Mntanami namhlanje fanele ngihambe ngiyomlanda. Mama sembeni ngaze ngibelethe siqale. Ngoba siyaza noma kunzima alethu wasezandleni. Wena awusho kahle hlumisele ngani ngempela wena? Awuke mamncane mina ngiye esikoleni ngikhathele kabi esikoleni. Uma wakho uyawazi lokho? Eh ngimtshelile umama naye ushilo wathi anayo imali yokukhera so angiye esikoleni. Habe, habe. Yazi niyabusa nina, yazi seniyabusa ngempela ingane zanamhlanje. Wesisi ngicela uzongilalelisa lana ingane yakho ithi ayiye esikoleni ngoba phela ayinayo yona imali yokukhera. Angizwanga. Awuyi esikoleni ngoba unayo imali yokukhera. Hayi kwemhlola ngempela lesisi nami ngisathukile. Hayi mama mina ngikhathele manje lokhu ngicela imali kuzoleka hayi ngeke hayi ngeke. Lalela la vuka uhambe esikoleni wena. Hayi ngeke ma sekulate manje ayithola ma late. Hey vuka webhuti, ulalela la uyoze ubelethe esikoleni vuka manje yesizwe ngawe wena. Hayi nahlupha nanda ekhaya hayi. Manje yasinqaphela. Anayo imali encane bafethu sense. Ah, buka le hoda bafethu imnandi kanjani bafethu ivumela yonke into. Iplazi nesimo siyavuma boy. Lapha nginamali. Uthi ngizama ukuthinta lo mjida bafethu ngiyakhumbula ukuthi akayi vele esikoleni check. Hey, sengathi ngamthola umuntu. Hey, mntaka Fast njaya. Sekucayi lesi simo mfethu ayibo. He, ekusemoja amacala. Cha mfethu ngigcine kuthe vele nje mfethu wena awungeni nje enkelane mfethu namhlanje mfethu saza senzile lana is out. Eh? Sure. Sure. Yebo lova, yebo lova, lo mjida bafethu seyashayisa bafethu nalento lesenza namhlanje. Osh, osh, osh. Siyadala bo lo, mfethu singathi ngashesha. Mfethu athi ayenze kufast mfethu yabo. Eish, sabonani manje ngiyamile mfethu, umile mfethu la. Hey. Thandi, Madam. can you please bring me a glass of water, please? Okay, madam. Hey, madam yazi ukuthi Ngiyabonga sisi. wangibiza nje benginesicelo nami. Yes, Thandi, you can talk. Eh, madam, namhlanje mengiza la ngifoneliwe kwathi ubaba ingane zami uyaphuma namhlanje ngifonelwe police station. Oh wow, that's great news. Manje madam into engifuna ukuyicela ngicela ukuthi madam angidedele ngiyacela ngo-12 fanele ukuthi ngiyo-verify. Oh Thandi, you should have told me early that you wanna go. Bekumele ungezi. Madam njengoba ngisho nje ukuthi kwamina ngiyithole nje ekuseni ngihambe endleleni ngayithola ikhona ngase ngithi ayikulungile ngizoyicela la kuwe ngiyacela madam uzongidedela. Okay, so last time you can go. Madam uthini uyavuma? Ngiyavuma Thandi, hamba. Madam uyavuma? Ma Thandi, ngizoze ngithi hlala phansi. Awu, Nginingi madam. phela umsebenzi la endlini. Madam Hambe kahle sisi, hambe kahle sithando sami. Hello? Yebo, yimina ubaba kaZoleka usuku manje sengilindaweni. Hawu sithando sami wena. Yebo, sithando sami ngina. Hawu ngiyeza baba ungaze ngajabula. Uright kodwa? Hawu, ngiright impela sithando sami. Hawu, namhlanje usuku usuku olukhulu for mina. Ngicela ukuthi nje uzongilanda manje. Alright baba ngiyeza khona manje, ngiyeza khona manje. Yazi. Thula kunento engifuna ungisize ngayo la. Yini? Kwenze njani mlungu? Khuluma. Yazi. Sanda kuthola umnyalezo manje nje ekuseni. Umbhekiseni uphumile ejele. Boss, uma uthi umbhekiseni usho unyambose. Ngisho unyambose. Hayibo. Manje ubufisa ngikusize ngani? Funa sinqule phansi. Akukho okudlula lokho. Ngifuna nje sinqumbe phansi. Ngifuna ifele nje. Funa sinqumbe phansi. Uma usho kanjalo, ngicabanga ukuthi ngizoba nalo iqhinga futhi lizosebenza. Kuzomele sithole umuntu wesifazane ukuze sikwazi ukumqumba phansi. It's right. Cebe elihle leli. Njalo nje. Njalo. Eyi ngaze ngajabula ukuthi ubuye. Sekuzobuya nenhlupheko mina. Eyi sikuvulile kodwa Hayibo. Kwangathi uluyanda nje lo. Usho ba ingane kawena? Ngisho noma ngiyamfanisa. Hayibo Luyanda. Woza la. Hayi, usewakhula kangaka fana? Hayi niyakhula. Awumeke ukukhula kwakhe. Ufunani emgwaqeni? Yini ekulethe la? Akufuzile ngabe usesikoleni? Cha ma, ngivuke late ma bese ngavuka late. Hey. Fine ngisesikoleni ngangasaya ma. Okay ke but manje ngokuthi wena uvuke late. Wa decide ukuthi uzohlala emgwaqeni nalabafana laba. Yini vele ungayanga endlini kini? Uyohlala khona ngoba ulate. Cha ma, ukuthi uthe uma ngingabuyi endlini ngaya ngesikoleni. Manje ma bekuphoqa. Hayi, asihambeni la mathu. Okay. Kulungile. Kodwa niyayizodlala. Manje leli offer hlanganaphi lokuthi futhi wena uyanga esikoleni? Boss, wena ku-una lo ebengikutshela ngayo sizosiza ngale nto esikhuluma ngayo. Yeah. Usumchazelile vele ngalolu daba. Hhayi lutho mphathi bengangichazeli, ngicabanga ukuthi wena unomtshela lonke udaba. Ntombazane. Yebo. Kunedili esifuna usenzele yona. Njengamanje kuyaphuthuma. Sidinga ukuthi siqumbile phansi umbhekiseni. Hawu, kanjani ngoba phela uboshiwe nje lo? Usephumile. Hawu. And ekuphumeni kwakho uza nezinye inkinga enzima kabi. Sidinga ukuthi umfense nje bese umdlisa ushefu. Hawu, kanjani manje? Angithi besebenzela wena nje umbhekiseni. Lalela lana-ke una, ngikuchazele indaba. Ngo-2010 umphathi lo wabulala umuntu. Icala sase salithwesa umbhekiseni. Wavuma. Kodwa thina esakuthembisa ukuthi sizonakekela umndeni wakhe uphile kahle. Lokho asikwenzanga. Osekuyinkinga kuthina manje. Manje mina ngizokholwa kanjani ukuthi manginenzela le deal ngeke ningijikele nami? Phela ekugcineni kwakho konke nombhekiseni namjikele. Khululeka. Ngeke nje size sikujikele wena nje mawusenzele lento njengamanje ngoba kuyaphuthuma. Asifuni nje lo muntu azagadle la kuthina. Sifuna kube ithina sheshe sigayiqala kuyena. Hayi, kuyezwakala. As long as nizogcina nje isithembiso senu. Manje anishonike amathankura athini? Khululeka ngalokho. U10K uzoba wakho. 10K. Yeah, uma usuwenzile. Ngeke uthi xoxo ba phela kudlala ukubulala umuntu Noma yini baby girl. noma yini. Yeah. Ah. Izinyembezi ziphelile, seziwile phansi. Phumula manje, phumula manje. Phela ngigcine ngiyitholile leya ngubo oyinikiwe. Mina usungiphathelile noma ngikhohliwe? Ngizokuthengela ngesinto ekulandela. Njalo-ke wena, Hayi, kunjalo. ngizokuthengela khululeka. Awuyikhohlwa. Ngizokuthengela, ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa. Hayibo, uthisha kaLuyanda. Ngabe sekwenze njani? Bamba. Sawubona ma'am. MakaLuyanda, Yebo, ninjani? akuhambi kahle yazi. Yebo, ngilalela. Sekuyisikhathi sokubhala ama-exam lesi. Kodwa uLuyanda sekuphela isonto egezi esikoleni. Hayibo, Nkosi yami, ngabe kwenze njani? Hayibo, sekwenze njani manje? Hayibo, le ngane izongazi kahle. Uthi umama wakhe sekuphele isonto lonke ingezi esikoleni. Hayibo kanjani manje? uLuyanda phela uphuma lana ethi uya esikoleni. Akasayi esikoleni usezikhotheni yini pho manje? Hawu uNkulunkulu wami, nayi le ngane. Nansi. WeLuyanda. Uphuma phi? Hayibo. Hey, hayi cha bandla. WeLuyanda, ngifuna ukuthi ungitshele kahle. Hayibo, kwenze njani nje ngalo? Cha kuningi. Hayibo. Yini ingane? Nkosi yami. Eh lezi ngane ngaze uyishawe uyibulale ziyahlupha lezi ngane. Hayibo, kangaka bona? Cha ziyahlupha nje fanele zenziwe njani kanti? Nkosi yami. Hayi ukushawa ngempela. Sifuna ukushawa. Kangaka bona? Hayi bafana nenze njani kanti usisi? Ngokuyenza ingane. Sisi. Hayi bo mngani. Yenzeni ingane osuyibhonya kanje? Ziyahlupha nje lezi ngane ziyahlupha ngaze uyishawe uyibulale lezi zinto. Lapho isonto lonke kuthiwa ayiye esikoleni. Hayi bo. Isonto lonke ayiye esikoleni. Ihlalaphi? Angiyazi nami. Useyabhema nje lo ngiyasola indlela esedelela ngayo la ekhaya sisi. Awukwazi kwangafani. Ngiyenzeka vele uyabhema. Uyabhema nje kunokuthi kuyenzeka uyabhema. Hayibo kwaze kwangafana naye. Kungenzeka ukuthi useyabhema. Wena uyani? Woza la. Ama-crocodile tears. Hayibo Luyanda usuke kuphi kanti? Ubani u-Ayanda Luyanda? Umngane wakho wenze njani? Ey mntanami, akukho right la ngaphandle. Yabo lento yokuhlala emgaqweni. Ayikho nje into ayizwayo la. Suka la. Hamba. Awukahle ngidamahlisa umoya unyukele ushukela. Hayi cha kahle nawe. Hayi azizwa nalezi ingane. Inkosi yami, oke ngishiye nami bengidlula nje ngizwa umsindo ukuthi kungabe kwenze njani. Loluyanda wakhona khona sokuthi ayikho inkinga yokuthi ukhuluma naye. Hey siyabonga. Siyabonga makhe, siyabonga uhambe kahle ntombazana. Hey, ingane Ule kahle sisi. Hayi Ngizwile kodwa yini? Hey, sesizobonana. Hayi uhambe kahle. No right. Oh, hey nibe right. Angiyini inkinga yakho. Hayibo. Ngiyakutshela nje ukuthi angifuni manje ngenze njani. Ngikunike ngenkani. Eyodwa yona. Hayi cha. Ezimnandi Hayi, ngiyacabanga. angekho. Ngikucela. Hayi. Ubhaka. Hayibo. Phapha lengane le. Max, Igama lami. umbhekiseni lo okhuluma naye. Umthetho wakho ngifunani wena? Eh ndoda madoda yaphela. Umthetho wakho ngifunani ngempela wena? Mbhekiseni ngicela uze Singavumelene efonini. Okay, ufuna ngize lapho kuwena, ufuna sibhekane ngqo. Max, Max, hey kuzongifunda ungiqonde. Ngizofunda ngiqonde lo bastard. Hey, hayi ngiyakutshela-ke wemngani. Hayi ibuyile eyami ethi mina. Nami sengizoke ngibukwe yiso. Ibuyile o phumile jele. Hawu okay ke oh after iminyaka emingaka nje kodwa khululeka kuzolunga. Hayi kona nje hayi ngiye ngahlukumezeka. Yabo nje evalele. Hayi bekunzima ngifunde ungasho. Kodwa yabo njengoba ebuyile. Hayi hayi ngiyachazela. Nizozwa mina. Mama ngiyabuya manje khona into engisayoyilungisa. Uyaphi manje baba? Hayi khululeka Ebusuku kangaka kodwa Sokhuluma baba. sengibuya mama, Uyathanda sokhuluma ukungigcwalisa sengibuya mama. nomakhelwane. Hayibo. Kaze usekugijima kuphi njengoba Nami angazi, sephuma kanjani? angazi nje nami njengoba ehamba njengoba efika uyahamba futhi manje. Ma, Ya, sengibuya. yindaba becaphumela endlini ecasuke kanje? Nami angazi. Hayi ma ngeke kodwa Uqedile ukufunda? inhle. Uqedile ukufunda? Cha bo ma kodwa Sisahleli-ke no-anti ngicela ukuthi uhambe ubaba uyabuya yezwa. kodwa Hayi khululeka ntombi uyabuya. Hamba sithando sami uyofunda. Ngithini-ke mina? Ngiyenze njani? Yabo le nto ayenzayo nje ihlukumeza mina ihlukumeza ngisho ingane yami. Hey, ndoda madoda. Sanibonani. Ntombazana. Kushiwo. Angisafuna ukukhuluma. Ngakucelela isiphuzo. Ah khululeka. Oh, saphuzo. Angithe khululeka. Akusinto engiyizele la. Sengikhululekile. Umthetho wakho wena Max yini kahle kahle lo ofuna ukuyibona? Lalela la mfekuseni. Ayikho into engifuna ukuyibona mina. Bengifuna ngibize la ngoba ngifuna sikhulume nje kahle la madoda. Yabona kuye manje Max ngisho umndeni wami la endlini. Njengoba ngila. Ngiyakwazi lokho. Phela nje ngifuna sikhulume mina nawe face to face. Ngifuna sikhulume. Umthetho wakho kahle kahle Max mawubona mina ubona isilimo, ubona isiphukuphuku nje uyibonela uPopaye. Shuthi ngokwakho. Mina ayikho leyo nto leyo. Wena ngathi uyakhohlwa ukuthi uba yibhosi kanti la. Eh, ayisasebenzi leyo nto njengamanje Max. Akusasho lutho nje manje. Yazi uyangithusa. Manje nje uyangithusa nje khona lento le. Engathi kuwena ongithusayo nale. Sobuye ejele uthathe usile. Engathi kuwena ozama ukungithusa nje. Yini lento? Uyenzelani le? Angani lento ayenza ngakukhokhela nje wena. Kanti ufunani? How much you paid me, Max? Umndeni wami usuhlupheke isikhathi esingakanani? Ngoba phela wena wathembisa ukunakekela umndeni wami. Vele ngathembisa. Kodwa Kanti kuyenzani? Umndeni wami uyahlupheka la ngaphandle. Unakekelile. Awukwazi ufike ngisho ukufika uzongibheka lapha. Ngizobheka wena. Ngizobheka wena. Unkosikazi wakho, unkosikazi wakho beka kubheka. Ngihleli ngaphakathi kanti kungenxa kababa. Kodwa lo ngibucanga ukuthi umndeni wakho udla ngani. Ingane yakho ubucanga ukuthi ikadoba esikoleni. Ayithi mina. Manje pho ubufuna. Lalela baba. Laba bantu ababukeki njengabantu akade bephatheke kahle yonke le minyaka. And lela hhoka abasahlala kuyona njengamanje abadeserve ukuhlala lapha. Bantwana bofunani? Mina indaba zomuzi angihlangani nazo. Lalela la, ngizokutshengisa mina ukuthi abantu abanjengawe benziwa njani. Yes. Unkosikazi wami befika every day lapha ezongibheka lapha ngaphakathi. Wena ngihleli lapha ngaphakathi ngenxa yakho kodwa ukwazi ufike nangelinye ilanga uzongibheka lapha. Kodwa kusala lokho wathi angikwenze ngakwenza. Ikuphi owakwenza njengoba umndeni wami uhlupheka kanje? Hello? Kahle kahle nkosikazi, yini engihambe nayo yakho manje? Na, ngiyaxolisa sisandla sami. Kodwa sengisendleleni manje. Alright, kulungile ngisendleleni. Lalela Max, yabo mina nawe asiqedile sizophinde sikhulume. Hayi limi zinje. Kanti asathi. Limi nje zinje. Hayi kuyobonakala kuyocaca ngisho. Ah, sengingamane kucala. Hayi kulungile, hayi kuzobonakala. Ah, kubonakala sezinje. Hawu. Fona unjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiphilile nami. Okay, kahle kahle ngidinga ukukhuluma nawe la una. Hey, yes, nami ngisafuna ukukhuluma nawe, yazi ngithusile ngikubona la izolo. Hey, ngibhekiseni, ube nini njani? Hayi, khohlwa yiloko una. Ngizokutshela mase sihlangana. Singakhona ukuthi sihlangane vele namhlanje. Yes, singakhona sihlangane. Vele nami ngifuna ukukhuluma nawe face to face, yes. Na kuhle ke makunjalo. Yazini ngizokusendela location in 30 minutes time ngizocela ukuthi sihlangane. Alright, okay. Okay, kulungile. Sure. Angazi ukuthi namhlanje yini eyenza ukuthi ungaphumi. Hlezi ungitshela ukuthi ulate. Kanti kwenzakala namhlanje? Hayi, Angikuzwa mina ukhuluma nami njengoba uthwele umlomo nje kwenze njani? Angifuni esikolweni. Hayi, nakho Manjalo mina mangabe nje esikoleni hlezi kunomfana ongivimbayo. Umfana waphi loyo? Angimazi ma. Hayi. Shuthi kumele sitshele ubaba wakho phela ngoba mina ngeke ngize ngikwazi ukumela nalabo sikole. Uyafunda yena lo mfana? Angazi. Usuke egqokeni. Usuke egqoke ibhlukwe nejezi elimnyama efake isigqoko ekhanda. Hayi. Ephethe ifoni. Baba, Yebo nkosikazi. ngicela uphuthume ngala. Okay, ngiyeza. Ngicela sitshele ubaba wakho uzomtshela ngithi? Nkosikazi. Baba, Yini nkosikazi? engathi sinenkinga. Uzowuthi akaye esikoleni kunomfana omvimbayo. Yini? Umfana waphi lona? Angimazi baba kodwa ngode nje uzothile ngebala. Izolo uze wangibamba ngisho ubaba ngimtshela ukuthi akangekele wangafuni. Yabo lo sikhotheni ngizodila naye. Khululeka nkosikazi yemsebenzi. Into engiyibonayo ukuthi wena fanele uye emsebenzini. Okay baba, kulungile. Ngicela ukuthi uyilungise ngishiyela kuwena. Okay, asambe ndodakazi. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hey, umuntu bevalelekile phela akasawazi nomhlaba. Ngathi akusiwena. Hayi kuseyimina uqobo. Kuseyimina uqobo. Hayi phela ngaphakathi siyayiphila impilo bese kuye siyivocavoca nje lapha ngaphakathi. Cha shem ngiyakuthokozela ukubona. Phela sesiside lesikhathi uhambile. Hayi kuyathokozisa ukuthi Ngimangalile nje nayizoba. ukukubona. Hayi nami kube yintokozo impela, kube yintokozo impela. Kodwa awungitshele-ke kahle kahle, uhlanganiswa yini noMax? Suke kabi ukubona nje lapha kuleya ndawo izolo. Ayi Mbhekiseni, angithi nawe uyasazi isimo sami-ke sekuthi ngalahlekelwa abazali. So imali bengiyidinga. So uthe fona nje bethi uMax uthi ufuna ukukhuluma nami nga-something yabo ngasondela nawe uyazi ukuthi impilo esiyiphila inzima kanjani. Alright, kahle kahle yini le kade nifuna ukuyikhuluma vele? Ah, yena ubesangibizile nje bengakasho okuningi yabo. Kodwa-ke into angi-ofarishe yona idili nakhona idili bengayizwa kahle. Hawu, manje awusho-ke, seniplana ukungibulala yini? No. Ah, khululeka. Bengingenzi mina leyo, nawe uyazi. Akhululeka vele beningeke nize nikwazi ukungibulala. Awungitshele-ke manje wena uplana ukwenza njani-ke? Noma uhambisana nayo lento yakhe yokudayisa ama-drugs? Cha, uyazi nawe ahambiselani nokudayisa ama-drugs. Kodwa ngoba nakho usubuyile-ke sengiyazi ukuthi khona umuntu engizoyilungisa naye le ndaba yabo. Hhayi, kuzomele sihlele ukuthi senza njani. Manje wena ithini-ke iplani yakho? Ah, ngisazodla amathambo engqondo kodwa-ke kunomfowethu lo ekade siboshe naye lapha ngaphakathi engisafuna sihlangane, engizomfonela njengamanje ngifuna sihlangane. Oh, manje uthi umuntu kade uboshwe naye. Sho sinade boshele kucala bokubulala yini? Cha, kodwa naye vele akayifuni lento yama-drugs. Awumfonele-ke manje keze la aphuthume. No, right. Hawu Jehova, hawu uNkulunkulu wami. Kodwa into engizoyithini le? Hawu ma. Hawu akuyena yini uLuyanda? uLuyanda uselimaze uzoleka esikoleni. Hawe ma, ubaba wakhe esanda kuphuma nje ejele izolo lokhu. Ngizoyenze njani lento? Hawu ufile phela wena. Into engizothini konje le nobaba wakhe ingozi. Hawu ufile wena. Kodwa ke mina ungangihlanganisi lapha enkingeni zakho. Ungangihlanganisi nale ngane yakho. La khaya kahle kahle sizobulawa ngenxa yaLuyanda. Ngakutshela kodwa. Into engizoyithini? Angazi ukuthi uzoyenza njani kodwa ungangifaki mina enkingeni zakho. Futhi fanele kuthuthe mina-ke la ekhaya angihambi. Hamba ngempela sisi ngoba ngempela kuzobulawa nami ingenacala. Ngihamba nazo-ke futhi lezi ngane ngoba ngizishiye, ngeke ngishiye ngoba nazo Ah, ungashiya hamba nengane yakho uLuyanda ngakutshela. Kodwa Njengoba usuyangilanda sedelela mntakama. kwawena uyadelela ngakutshela. Sengilanda wena Akashawe. kodwa mntakama. Yenze njani? Kufe mina. Zama phela nawe umzamo ukuthi senze njani ukuthi Ah, sisi ngeke ngife mina le. Kababa la i28 leli akade liphuma izolo. Asiqaleni-ke sifonele i-truck simane sithuthe sihambeni Ah, la thutha ekhaya. wedwa kimi lapho ngoba uzosilandela ayifunana nalo Luyanda. Usuyangilahla mntakamama sekunje, usuyangilahla mntakamama. Hawu mntakamama kodwa ungilahlelani sengilahlwa wena. Hawu mntakamama. ngeke Hayi, sisi ngibulawe ingane Ngiyathutha-ke, yakho. ngiyahamba. Hayi thutha ngempela kodwa uzongishiya la mina angiyindawo. Ngifela amacala kaLuyanda. Kulungile, ngiyahamba-ke mina, ngithatha zonke into zami ngiyahamba nalezi Anginangane mina we hayibo. Ah. Hayi, mjekejeke mfethu. Hayi. Hayi nangu umjekejeke mfethu lo kade ngikhuluma ngaye. Hayi, kuhle, sihamba kahle. Ah, kahle. Hayi. Kwenze njani? Hayi, bambi. Hello? Oh, Max. Ngila endlini yazi. Kuyaphuthuma? Oh, okay, ngiyeza manje. Sure. Ya, yabona-ke njengoba uya kuyena, ngizofuna ukuthi urekhode yonke into azoyisho. Oh, Yabo? Ubuye nayo yonke i-information khona sizokwazi ukuthi simnqobe lo. Okay, osingiphuthume. Sidinga namaphutha amancane sisi wami. Khuleka. Hayi kulungile izobonana-ke. Manje bhuti awusho le ntokazi esuka la enhle kanje eyakuphi? Ayiyona-ke le engifuna sisebenzisane nayo. Ngifuna-ke ukuthi khona umuntu engifuna nje simqumbe phansi straight. Manje bhuti awusho-ke lo muntu omsho ukuthi simqumbe phansi, simqumba phansi ngoba wenzeni? Hayi usemoshe kakhulu ngezidakamizwa la emphakathini. Ya, ngifuna nje siqede nje ngaye umoshile. Mhlawumbe uyamazi futhi lo muntu engikhuluma ngaye. Akazi ubani bhuti? Hayi uMax, awuke wezwa ngaye. Max. Max lo dayisa ama-drugs? Ya, yena impela. Shit uMax. Max. Yena impela kungcono ngoba sikhuluma ngomuntu vele simaziyo. Bhuti akagoduke nami ngikhathele uye vele bengisezinhlelweni zokumdilika. Thandi, madam, cela usondele ngala sisi. Awungitshele. Unjani ukujabula umyeni wakhe ebuyile? Kodwa ngijabule. Ngijabula ngifuna ukuqamba amanga. Kodwa inkinga nginovalo oluncane. Lani manje sisi? Madam izolo uphumile egijima. Kanti mengabe ngimbuza ukuthi uyaphi, wathi uyabuya manje. Mengimfonela madam wavele wangithethisa. Angazi nokuthi ubengithethelani. Suka Thandi, nawe uyathanda ukuzikhathaza. Khumbula phela umyeni wakho usanda kuphuma ejele and akawu-adjust kahle. Naye akakholwa ngempela ukuthi uphumile after so long. Kodwa inkinga madam, namanje angimazi ukuthi wayeboshelwani. Angimazi njengoba ebuyile. Yabo nje. No, ungakhali sithando sami. Ungakhali. Woza. Wena nje thokozela ukuthi umyeni wakho ubuyile and senzoba yifamily. Yazi madam, it wasn't very easy. Engekho eduze kwethu. Kodwa manje uZoleka akazi nokuthi ubaba wakhe waboshelwani. Kanti kumele azi madam, ngizomtshela kanjani? Cha ke sisi. Cha Thandi. Cela ungalinge nje ulenze lelo phutha. UZoleka mncane kabi ukuthi angazi ukuthi umkhwenyana wakho beboshiwe. Cela ungaphindi ulenze nje lelo phutha. Umtshele. What if kuyiqiniso madam? Ngoba mengabe kwenzakala kanje, kuyacaca ukuthi uMbhekiseni uzobuyela phakathi ejele. Mina ngithini? Wena nje bonga ukuthi uphume ejele and uthembe ukuthi ufundile, angeke asabuyela lapho sisi. Khululeka, ungabi. Themba uNkulunkulu. Mina ngisazi. Ngiyabuya khona la sisi. Hello? Thandi, cela ukuthi ume esikoleni. UZoleka ulimele kade alwa noLuyanda. Hawu kodwa Jesu, shuthi mina ngiyalima. UZoleka unjani, uright umntanami, uyaphila? Yes, ngicela uphuthume. Futhi mina ilokhu manje. Mbhekiseni. Hello, yini? Kuba kwenze njani? Gezi, ngikhona la. Ngifonela uthisha kaZoleka, uZoleka kuthiwa ulimele esikoleni. Amshayile, ngicela ukuthi uhambe uye khona. Okay, ngiyakhona. Kuthiwa kwenze njani? Angazi, ngicela ukuthi uhambe uyobheka ingane, ingane ayikho right. Okay, alright. Ungabisabuza lutho, ngicela ukuthi uhambe. Okay, alright, ngizokufonela uma ngifika. Manje bathi umuntu ombizela ngiyathemba ukuthi uzoyenza lo msebenzi nawenza. Ngiyamthemba mina umfana wami, khululeka. Mfana mncane, ngiyamthemba mashekesheke mina. Uyagijima leyo mfana leyo. Uma ngimtshela ukuthi ayenze into uzoyenza. Unganamsini mina, khululeka. Thula ubuke wena. Hhayi, ake sithembe ukuthi ngiyaziphoxa mphathi. Abana bafana. Kodwa zonkulu. Ah. Phela ngibonile ngiyabhadla. Ah, okay. Umshuzi. Umniki. Hayi madoda, hayi madoda, hayi madoda. Sibalinde sithathe wena. Akuleka buzama, ngeke ngikwenzele phansi. Ngoba uthatha wena. Ngeke ngikwenzele phansi. Kodwa zonkulu. Mama osha sisebenze kuwe manje. Sanda wena. Sibone, sibone, sibone. Ngithini? Hayi, khululeka. Batatazela wena, batatazela yena. Nkosazana, I hope everything ihamba kahle. Ngoba phela sigcine singaqedanga izolo. Oh ya, khululeka, hayi singakhuluma namhlanje. Uyenza leyo phone ngoba siku-meeting. Oh no, bekusagcina into engiphendulayo. Hey, beka leyo phone. Yebo, Do you need imali ngale? yebo, ngiyayidinga kakhulu imali bhuti wami. Lalela la. Uzomela ungilalele. Bese wenza yonke into engitshela yona. Okay, talk Max. Now uyazi mfethu, angikaze ngawenzela phansi. Wena nginika inyuku, uzoshaya mesibani. Nazo. Azini, idinga ingane yaMbhekiseni ukuze azoyeka le game ayidlalayo. Hawu, Ngoba ngeke azayimele. kanjani manje? Ngoba phela ngisondele nale yangane mina Max. Awuzoyenza ngenkani futhi. Oh. Yeah. Mphathi, ubheke enganyenza le phone. Lesa leyo phone. Why wena urecord? Benze singakhohlwa yabo. Ungakhohlwa yini? Idili lesishayayo noBromax. Nginkinga ukukhohlwa. Record. Benze singakhohlwa Max. Lengane mina mphathi ngishilo ukuthi angithembi. Iyafika noba? Oke ngibheke. Uyafika noba? Ethi uyafika nawe. Oke ngibheke phakathi ukuthi ngimle. Nyambose! Unyambose! Umbhekiseni! Wena uthi uthini? Lewe! Shit man! Asimbulale lo. Asale sesimbulale. Singayenzi lento leyo, simkidnap lo mfelo. Uyajwayela. Asimthathe. Kuphi lo mjida futhi nale mpahla? Nami ngimafaka ngisebuyile manje ngibazi uqinile. Sekulokhu ehambile nje lutho ukubuya. Bengifisa ngicela mina noma ngiqashulile manje. Leliyana mntanami, uze la. Awukhazela ngane yami. Yini ndaba ungayile esikoleni vele? Mama lalela la. Ungangibuzi leyo nto uthi wangayo. Awuhlangani uthi wangayo esikoleni. Wena nake indaba zakho ekungiphaphela usixabanisa lento oyibuzayo yezwa. Hayi, lutho mntanami bengibuzela nje. Ubuzani? Ubobuza hamba ubuza lezi zinto zakho ezikuhlula hamba vusa umuzi uyongiphaphela mina. Kunani nina la? Njengoba beshilo nje ukuthi sizohlangana. Ya, ucathi ngeke ngithole yini wena? Thola yini? Uthi ungihamba ngemuva wena ngidla ithende. Hey, Max, kahle kahle vele mina odla wena Max. ithende noma uwena owadla mina ithende. Wena ungena phi la? Ungena kahle ubawe bamba la. Owadla la. Hayi, hayi kwenzakalani? Kwenzakalani bafethu? Bafethu niyambulala bafethu, bafethu, bafethu niyambulala bafethu. Jaka, jaka, jaka bafethu. Jaka, jaka, eh nina madoda sizani bafethu. Sizani bafethu nimbulala lo. Jaka, jaka. Jaka, jaka bafethu. Jaka, jaka. Jaka, jaka bafethu. Hayi lamadoda la. Manje bafethu ngisasetshenzani bafethu ngalo muntu ngisasimbuyisele emuva. Festin ku. Mfethu ungangitsheli ukuthi usofika sini ngoba usathe lo muntu omshaya wena sahamba. Mfethu ungangitsheli ukuthi lo mjida senze njani mina ngamthatha bafethu ngimisale. Usabi. Mfethu ayike bafethu. Bye bye. Hamba naye mina. La ndaba. Asambe boy mfethu ungafi manje mfethu asambe mfethu. Asambe mfethu asambe mfethu bambelela mfethu kushaya la kini. Bambelela mfethu. Oh. Hayibo, hayibo, hey, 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 wozalana. Mntanami, awu Luyanda. Luyanda mfethu. Awu Nkosi yami. Luyanda uzongishela nje mntanami. Kodwa Luyanda mntakasisi. Awu mntanami. Yini?